Nanikuphi-ke? Intombazane eyayifunda esikoleni sasedrobheni-ke eyayiy'tshela ukuthi iwubhebhi-ke ngoba phela nasi isiNgisi sayo sasingcono phela kunesethu thina esasifunda esikoleni sasemakhaya. Hhayi-ke, kushuthi-ke into ibe kanjena-ke. Khona le nto kwakuthiwa yayifunda edrobheni e-ML lapha e-Pietermaritzburg. Thina sifunda phela eMpolweni Secondary. Bayafundisa futhi kakhulu-ke njengoba othisha bakhona yithi-ke phela esasibuye siy'hudulele iy'nyawo-ke. Hhayi isiNgisi sayo-ke sasisemgangathweni-ke, kulungile-ke ke. Iwumngani wethu phela eyangasemakhaya siyaxoxa siyazana. Hhayi-ke khona lento ekuthiwa i-Royal Showground, i-Alex, angazi i-Alex, angazi noma isekhona yini manje. Kwakumele-ke kuyiwe khona-ke. Kwakuzomele ukuthi kuyiwe khona-ke. Masifika lapha si-attract-e amakhaladi. Hawu-ke kuhlalwe namakhaladi, kugingqwa amahenisi-ke, kugingqwa amahenisi-ke, kudliwa kamavelve, yonke into kudakwe kudakwe-ke. Ifoni indoda yale ntombazane ayisipetuli, nilaphi? Si-direct ukuthi hhayi sihleli ngamamalaphi. Amakhaladi atheni? Nomuntu nomuntu usenekhalathi lakhe. Siyakwitiza-ke phela siyaphahleka-ke phela leso silungu-ke leso siyaphahleka, siyaphahleka leso silungu-ke sethu. Kumnandi kuyaphuzwa. Amakhalathi asiphuzisa kangaka nje, kuyabraywa osa nenyama la. Ayazi ukuthi sizohamba phela-ke sonke-ke sesiya endlini. Asimatshitshini, sifunda isikole phela, asimatshitshini. Khumbula hle ngangenza u-grade 10. Hhayi masifonile-ke indoda yale ntombazane lena-ke, ithi nje ulaphi? I'm direct. Athi ngizokulanda lapho angihlanye mina ekhanda, ngeke uphuze namanye amadoda. Yasho ukuthi hayi ubani uthi usezongilanda, ini yawatshela amakhaladi ukuthi hhayi sesiyahamba. Ethi amakhaladi angizwanga, ethi ini yona? Athi nihamba niyaphi ngoba sihamba sonke. Hhayi manje my boy, your boyfriend okunuka. Your boyfriend okunuka. Asukuma amakhaladi, sisukume elinye ikhalathi liphahlaze phansi ibhodlela lehenisi. Lithi kushuthi kusazonyiwa. Lithi akafike la, akukho muntu ohambayo la. Akukho muntu ohambayo la. Seniphuza utshwala benu nadla imali yethu engaka. Sihamba sonke. Sihamba sonke. Ngathi mina emakhaladini okungcono-ke ngoba angeke size sihambe nani bakwethu samatshitshi, but namatshitshi ukunuka beniphuzelana utshwala beni banamatshitshi webakwethu. Ngathi mina okungcono sishayeni sibuhlanze lobutshwala-ke lobu, sishayeni sibuhlanze njengamanje, ake sishawe nje khona ukuthi sesibuhlanzile. Ethi hhayi amakhaladi ethi umuntu uzophuma la ozohamba la uzohamba esibuhlanzile utshwala bethu. Asifuni nizivulele amacala nithi ekuseni nisirephile, asifune iy'nkinga thina siphila impilo ekahle kabi nje. Kodwa besikazi ukuthi siphuzise abantu esingebe bengeke behambe nathi, besingeke siniphuzise kangaka nina maniphuzisa nisuke ni-expect-eni. Hhayi ngithi hhayi ngize ngisondele mina. Sisho isandla emhlane. Akuphumi lize elinye ikhaladi. Akuphumi. Naleli phela kade sesiwudali, seluwudali wami sesiqale ngisho ukukhisana nalo. Hayi buqhantshe. Kuthiwa akaphindwe. Ngikutshela ukuthi umhlane osundingdingi ngangasezwa lo ngahlanza, ngahlanza. Kwathi kusuka la kwathiwa faka isandla, faka isandla. Kwathiwa ngifake isandla wafika lo mfana sekumele ngifake isandla. Kwathiwa ye wathi ufika uyangabangabaza ukuthi ye manje kwenzakalani nani bashayelani. Wabachazela umfana, wathi umfana bathi ufuna ukulwa nawe cause singakulwisa singakuyisa lo ufuna ukuya khona. Umfana hayi no, angeke uyabona vele ukuthi amakhaladi awasipetuli isihlanu. Ahlale phansi kumfana hhayi-ke. Intombi yakhe isilibimbo kancane, akayingena akahlangene, umlinde ukuthi eshawe ehlanzise lo tshwala bese iyamthatha. Ngifaka isandla ko. Phume bonke utshwala. Phume bonke utshwala lezi wesibili nakhona wi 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 oh bethi besuka-ke mase kuphume bonke-ke lokhu nje-ke benginika amanzi-ke kwakukhona namanzi benginika amanzi bethi angiphuze i-grandpa phela i-grandpa ithi izobudamula utshwala ngiphuze i-grandpa vele base vele sebudamukile indlela engase ngishawe ngayo. Ngiphuze i-Grandpa, bethi ngizohamba mpela sebudamukile utshwala. Ngiphuze i-Grandpa, hayi, budamuke utshwala. Ngibuke nabanye-ke siyakhala why abashaya amakhala, athi abahlanzisa-ke, abakhipha utshwala kamavose, ephuma iqhantsha, amavose ephuma eqhantsha ebheka phezulu. Hhayi-ke, sishawe-ke, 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 sishawe, sibukhiphe-ke utshwala-ke, sihambe-ke impela sesabantu abangakaze bayandawo. Ngitshela ukuthi ngangithi uma ngiy'buka la emhlane, o-five ababela, o-five ababela. Ngaphuma ngalelo langa kuleya ntombazane eyayisihlomekisile, ngaphuma ngale, asiphindanga sablokhana.